ngiyakubeka ithi sizoke sibone bazalwane ngithandwa ngumlungu lana bazalwane ungithanda ngendlela eyisimanga mangibhorekele nje ngangike ngibone ngo-20,000 nje ungena una-25 years bazalwane ngizosho ukuthi ma ungumzalwane njengamanje uyabona bazalwane baba uqaleka noma uqaleka yazi bazalwane thina mina ngithola lento nje mina bengazi ukuthi hey manje uzamsiza amanje kanti lutho uyabona ukukholwa bazalwane ukukholwa uzongifika sengimthase ngicabanga ngake ngakhala inyembezi nami ngithatha imfundiso ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngiyothatha imfundiso bazalwane kwafika into ngangilele kunanami ungamthembe kholwa ngingamazi uNkulunkulu kwafika uNkulunkulu ngilele uyazi ukuthi ngangishumayela ngimemeza uNkulunkulu uyabona ngiyacabanga ukuthi akekho umuntu owake wabona inyembezi evuka ekuseni zehla inyembezi ukuthi kanti ngikhuleka ngisebuthongweni zehla sebengenza-ke manje ukuthi mina ngikhuleka ebusheni ngise ngipronounce ngivuke sengipronounce ukuthi angisawuyeke lo mkhuleko ngoba umkhuleko ngukaNkulunkulu uNkulunkulu odalile abonke igama laJesu bazalwane mina lo mkhuleko-ke okugcina lokho uba umfundisi unikeza isikhathi esihlanu ngelinye ilanga Isawu unikeza uJakobe unikeza Isaka ukhona uJakobe uthi Isawu ndodana yami ngicela isikhathi sami sesengiphelele uze I want to release this blessing ngifuna ukuyirelease le blessing hambe ehlathini yosingela inyamazana ungiphekele ngidle bese ngirelease iblessing abonke igama laJesu iblessing-ke irelease-wa isikhathi esifikile mayifika ehamba kodwa into ekhohlwa uIsaka ile ethi kunezimvu la ekhaya befanele ngithathe imvu kuze ngenzele ubaba uIsaka kuze ngi-edle kodwa ngoba kukhona into ethi kukhona okufanele anikeze isibusiso uRibeka uyayizwa i-conversation kaIsawu noIsaka uthi hayi ngoba ukhona ofanelekile ukuthi athole iblessing uthi hayi ngoba sengiyaJakobe ufike emtshela ukuthi no yazi awuphuthuma ubaba wakho njengamanje ufuna ukurelease isibusiso kuphuthuma-ke njengamanje ngizohlabela imvu emva kwemvu ngizohambisa inyama uyazi into eyisimanga ukuthi uIsawu uyamuzwa ukuthi lo uJakobe lo uze mphatha uyabona waphatha wamuthi waphatha wathi hayi sengiyazi ukuthi ingane yami wena uJakobe kodwa ngoba kukhona isikhathi I want to release the blessing. Why release the blessing? I want to go to church. Release the blessing. Buya loyana ufike isibusiso sesihambile bayaxoshana kodwa kukhona into engiyithandayo namhlanje bazalwane engizonixoxela yona into ayenziwa kulo uJakobe uthi Nkosi engikuntshontshelile namhlanje ngifuna ukuthi kubuye abonke igama laJesu engikuntshontshelile namhlanje ngifuna ukuthi kubuye uthi-ke namhlanje ngifuna ukuwelisa konke uthi ngizokuwelisa konke kodwa bese ngibambana nawe Thixo ngizokuyelisa konke bese ngibambana nawe Thixo ekuweliseni kwakho konke uNkulunkulu ihithe lenu igama lithi mayesebambana noNkulunkulu wakwelisa uJakobe konke wathi ngizosala ngibambana nawe uNkulunkulu mayesale bambana noNkulunkulu uthi uNkulunkulu ngenguyeke ungakanilisi isibusiso lithi izwi kaNkulunkulu wabambana noNkulunkulu kwaze kwasa wathi sembona ulinyonga wathi wena umIsrayeli oqobo muphi umIsrayeli oqobo abonke igama laJesu ukhona umIsrayeli oqobo ukhona uNkulunkulu owabambana noJakobe kwaze kwavela igama nakuthi namhlanje awukushintshe igama namhlanje ube umIsrayeli oqobo yabonga baba haleluya haleluya akeshaya izandla kakhulu bazalwane for umyalezo
awube uIsrayeli woqobo. Hallelujah. Yabona namhlanje uzodla imenu okuthiwa i-double portion. Siyabonga man of God. Siyabonga uNkulunkulu. I believe there is no message kaNkulunkulu ephumayo isebantu ingazi nozosebenza. Hallelujah. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu basabana. Sesiyahamba. Bengicele einsizweni abathathu. Ngakhohle into mangisho. Bonke bakhona babonayo. Ma ekhona ngekambona ubongi uyedwa lapha. Ngiyacela nimbone bazalwane. Hallelujah. Ayiqale kimi vuselelo. Ayiqale kimi. Oh, ayiqale kimi. Incwadi ka-Isaiah 52. Ngicela nje ukubambe lo 10 minutes. Sesiye emakhaya ethu. Ufuna ukukhulekela abantu ababili. After that, uNkulunkulu ababusise. So kukhulekela isibusiso namhlanje. Ubaba uMncwango Jakobe wathi angukuyeke ngangusisa wabambana naye kwaze kwasa umnikeza isibusiso kanti bekhuluma Isaka wathi indodana yami hamba uyongizingelela khona ngizokubusisa. So kunabantu ababili engifisa ukubeka phezulu kwabesibusiso. uNkulunkulu abenzele umusa. Hallelujah. Verse number 3. Ngokuba usho kanje uJehova uthi nathengiswa ngento engalutho. Sorry mama, ngicela siqale ku verse number 2 ngoba indaba ilapho bese siyahlela ku verse number 3. Verse number 2. Zithindithe uthuli. Zithindithe kini? Cha bazalwane. Anikhulumi. Zithindithe kini? Isaiah 52. Isaiah 52, this is verse number 2. Uthi zithuthe ozithindithe uthuli. Amen. Zithindithe uthuli. Lehle kancane bafowethu, please. Zithindithe uthuli. Luphi uthuli kuwe? Lithi izwi kaNkulunkulu namhlanje zithindithe uthuli ngoba unothuli ongaliboni wena kodwa kukhona uthuli mhlawumbe engqondweni yakho, mhlawumbe emehlweni akho, mhlawumbe enhlizweni yakho. Zithindithe uthuli. Uthuli ingozi ngoba into engabonakali kodwa lapho ihlala khona iyangcolisa. Ungathatha ifoni yakho le uyiqaqe uzofika inothuli ngaphakathi kodwa uyiprotectela yonke into kodwa uthuli liyangena. Zithuntuthe uthuli. Hallelujah. Abanye banothuli lentukuthelo uthukuthele awunaki ukuthula enhlizweni yakho ugcwele uthuli lentukuthelo kuwe. Zithuntuthe uthuli. Amen. Hallelujah. Abanye bagcwele intukuthelo, abanye banothuli lwenzo
andidla wena lento. Kunedust ekwazi ukubonakala kodwa kunedust engakwazi ukubonakala. Ungayithatha iglasi kade uyibeke lapha ya ekhabetheni yakho wazi wayivalela ngamaglasi lapha yana kodwa uthi uyayithatha uma ungayithatha uthathe ithishu uqala uyisule ngamehlo akho iclean ihlanzekile inalutho kodwa until uzuthathe into emhlophe uthi uyayiclean uzoyibona ukuthi kanti ngcolile. Uzothi kuwe ungenzi ngathi kuhle ungekho kuhle. Ungaekthela abantu yenzela wena. Because sometimes umuntu uyahambe kuze kube ngathi zonke izinto ze-right but you know ukuthi wena unenkinga onayo ekudlayo ngaphakathi and lento iyakulimaza and lento yenza ukuthi ungandi ungasabalali ungakhuli. Zithintithe uthuli. Thintithe uthuli. Hallelujah. Yes ma'am. Usukume uhlale. Usukume. Akuthintithe uthuli sukuma ngoba wahlala uthuthile uthuli uzophinda ubanjwe olunye. Obazalwane. Uma usuthuthile uthuli sukuma. Ungabe sahlala in the same position. Bakuthiwa sukuma uhlale ngamanye amagama ngesikhathi kukhulunywa ngothuli kunento noma kunendawo olandwa kuyo sukuma and change the position. Mawusahamba nabangane abakuthela ngeyithuli uzoba nguluthuli. Ungeke no umahlandla. When you see ukuthi uhamba nabantu abakuthela ngothuli sukuma hlala endaweni right. Lethi sukuma ubese uhlale. Hallelujah. Kodwa uma uzohlala ugcwele intuli uyabathandekayo umuntu khona abantu uma uya ngane emadolobheni bayakubona uma ugcwele uthuli baze bathi ungututhu bani ngokwantuthu yakhona isibongo kodwa bakunika sona mawufika emadolobheni bathi uyayinuka lento hayi ngokunuka yona ngempela ube ufake iperfume yakho nawe uqale wazizwa ukuthi unuka kahle kodwa uthi uyaqhamuka emadolobheni bathi unuka intuthu uphupho yini bayibona lehlweni akho ukuthi ugcwele intuthu namhlanje kuthiwa sithuthuthe uthuli. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Zikhulule eziboshweni zentamo yakho wena ndodakazi yaseSiyoni ethunjiweyo. Zikhulule eziboshweni zentamo yakho. Zikhulule eziboshweni zentamo yakho ngamanye amagama uyisigqila salento zikhulule. Namhlanje ngizokhuluma nawe izothi thintuthuthuli zikhulule. Zikhulule. Yazi umuntu okhululekayo ke ngonjani ovumayo athi yimina lo ngixakekile. Zikhulule mfowethu. Zikhulule mntomsha. Hallelujah. The Spirit of the Lord is telling me now ukuthi nabantu ababoshiwe la abayibophile benza izinto bebodwa benza izinto ezingamanyala bebodwa. Uyabona amanyala owenza uwedwa ungahlanganisanga nomuntu. Hlonipha nje ingane ngiyangizwa kodwa uthi ngithini. uNkulunkulu zikhulule. This is not a life. Ayikho right lento. Zikhulule. Hallelujah. Amen. Zikhulule kuthiwa zikhulule ngaleli chaina oyibophe ngalo entanyeni. Babetha abantu mangabe bethunjiwe beyizigqila babeboshwa ngamachaina bedonswa ngamachaina. Kukhona izinto
ezithi mazokugqilaza zikudonse ngecheyina ongaliboni, uyidle ungayifuni, ubophezeleke kuyo ungayithandi. Kodwa uyenze. Uyenzelana athi nama ngazi. Ngiyabona sengiyenze nje. Sikhulule. Release yourself. Amen. Ukuzikhulula bazalwane kuyinto yokuthi uthatha isinyathelo uthosukuma, uthatha isinyathelo awunakuyikhulula, uhleli kule ndawo ohleli kuyo, ukhuluma le language oyikhulumayo, uhleba nangendlela ohleba ngayo. You cannot change. Amen. Yabona musakhonzwa ngokuya qhutshwa. Awukazikhululi, uyakhululwa. Manje ke kuthiwa ke uma ihashe babumncwangu ulikhulula, ulithatha ulisemfuleni ngoba ulibona ukuthi lomile, noma lingafika emfuleni lizofika lime liwabuka amanzi lomile. You cannot force the horse ukuba liphuza amanzi. Sikhulule. Sikhulule. Lebazalwane, awukwazi ukuba ngumzalwane ube sevangelini ubophezeleke kanje kulezi inkingo okuzo. Hayi ukhanda. Sikhulule wena. Sikhulule. Unomeva. Sikhulule. Ikhona mazibizwa ngane laba so. Khona and engathi news akuyona news futhi ayihlali isixuku yona zihlala zibe u3 noma zibe u4 noma ezimbili bese zakha into ngodaka azimsukela umuntu until uze uthinte le yanto ehlala imimfi imimfi until uze uthinte le yanto. Hey, Mike yapinyela. Uzozwa. Ayidlala. Hallelujah. Amen. Sikhulule Yesu. Verse 3. Ngokuba uthonga nje uJehova uthi, nathengiswa ngento engelutho. Hayi suka, nadayisa ngento engelutho. Abanye badayiswa ngezimbuzi. Abanye badayiswa ngezimbuku. Nadayiswa ngento engelutho. Kodwa kona nadayiswa. Haleluya. Wathathwa inkukhu. Kodwa khawusiqinisele nangumntwana wethu. Awusiqinisele nalikhaya lethu, awusihlambululele nangumntwana wethu. Nadayiswa ngento engelutho. Amen. Dayisa ngento engelutho. Thatha imbuzi. Kodwa ngale mbuzi labizwe igama lakho kwasetyenzwa udayisa ngento engelutho. Wawuthenga umoya, waku-owna umoya ngoba udayisiwe. Haleluya. Uyabona umuntu odayisiwe uyinkinga bazalwane. Umbone ehamba umuntu odayisiwe. Ukuthi yabona lo muntu Nkosi yami uyisigqila samoya udayisiwe. Haleluya. Udinga igazi lika Jesu elizomthenga back. Zikhulule wena. Zikhulule. Nadayiswa ngento engelutho. Besikhathi udayiswa. Amen. Yes. Niyakuhlengwa ngaphandle kwemali. Niyakuhlengwa. Sizoyibiza imali masini mawuhlengwa cha. Tumhlabelela kaThema ngemali kaThema ngekhona. Niyakuhlengwa ngaphandle kwemali. Alibonge igama lika Jesu. Uma namhlanje ilanga lakho lokuhlengwa asizukusho ukuthi khanyisa, kodwa sothi sivume enhlizweni yakho uthi Nkosi ngifuna
ukukhululeka. Asidingi ukuthi ukhanyise kodwa vuma wena. Sikhulule. Thuntutha uthuli. Yabona njengoba uma kangaka nje. Uthuli. Uthuntuthi. Bayoma abantu bangishalazela labo manje. Ngiyabona bebheka phansi. Ukwengqondo. Uthuli lo misayo. Lento kwenza ukuthi iqaleke uthuli. Thuntutha. Amen. Uthomnye umfundisi. Lento idlayo izodla wena nini la. Umhlaba lo. Idle namhlanje. Usizwe right uma udlile kodwa siyeza isikhathi izodla wena. Amen. Lento idla manje. Ungasenza ukuthi awukaze ka right uma ngidlile. But nayizokudla. Yimini yeza nakuwe. Amen. Hallelujah. Amen. Sithuntuthi. Uthuli. Abanye banethuli longamnanhlonipho ona character. Une attitude embi. Noba ungumzalwane une attitude embi. Uthuli. Sithethithe. Hallelujah. Awukhuzeki. Makukhuzwa wena. Hayi kuma yonke into okukhuzwa wena. Umphakathi wonke kufanele wazi ukuthi ukhuzwa usibani bani ke namhlanje. Wazi umphakathi. Amen. Uthuli. Cabanga ukuthi right way. Una problem. Uthuli. Sometimes akubonakala. Kodwa lona liyangcolisa. Amen. Zithuntuthi. Ayibonge Nkosi. Amen. Uthi-ke uNkulunkulu angizomthenga ngemali. Amen. Zotama. Ngoba nayo imali inkinga. Kunabantu abathatha impilo yabo bayela imali. Uyidayisa impilo yakho uyidayisela imali. Amen. Abona ukuthi akanampilo ngaphandle kwemali. Imali akuyona yonke into. Amen. Ubazalwane. Kade ngakhuluma ke ngale ndaba. Ayibonge Nkosi. Ngiyabona le phepha. Amen. Khona abantu abadayisa umzimba. Ngale phepha. Asidayisa wonke. Yabo sesidudu umdala kaMkhulu ngane. Wonke. Le phepha. Entephelayo. Ayidayisa umuntu. Ukhona abanevelo ngaphansi kwelibheke. Laba balibheka yilaba abahlala la esontweni. Hayi laba semgaqweni, laba semgaqweni no30 rand. Ngisho mina ola asidayise ngephepha. Uthuli. Amen. Asilonge nje uzonginika imali Nkosi yami uyanginika imali. Ivalue yakho iphi? Uma irand lihlelwe ivalue kusho ukuthi nawe njengerand nawe ishona phansi. Because usenza ivalue yakho yalingana nemali. Isigebengu lesi. Amen. Isigebengu lesi. Siqedile lezinye igebengu. Lo. Isigebengu lesi ungolali. Empilweni zabantu lo replace uthando. Bese kuthando. Uthando le. Na uthando. Replace lo. Bantu abasenavelo emhlabeni bamncane. Ase umuntu methi ukhona umuntu othi uyamthanda cha unamanga uthanda lo. Hayi umuntu. Impilo ephilwa manje. Amen.
isichithekile ichithwe ulo waqhuma ama-divorce. Wenze njani? Akasondli angiphi imali. Sithiwa amagama ke lezinto khona ogela allowance o-wife allowance. Hey, kune payslip baba, hayi kwamlungu eyasendlini gela allowance mhlawumbe ne-head allowance. Hey, nantoni ne-nails allowance ulo alisekhuthando li-replacewe ile nto eningafiki. Ungalilai, thatha impilo yakho uyinamathelise kulo. Anamathele impilo yakho lapha. Igazi lichithiwe ncane. Lachitheka igazi. Uqala umndeni. Kuthiwa ziphumile imali zika baba. Ufa abantu bamba imali ephumile. Amen. Thuli zithuntude. Yabona ukuthanda imali enhlizweni yakho zokuyala namhlanje. Under danger. Sengozini. Hallelujah. Ingozi no. Because uvela kwenza ukuthi you cannot live without. Owazi ukuthi sonakele kakhulu. Owazi sonakele kakhulu. Uma sothi I cannot live without. Ayona into yonke manje. In fact, this is dangerous. Ayibonge Nkosi. Sesiyathandaza. Sithuntude. Uthule. Amen. Amen. Sasa khuluma lelanga ukuthi wonke umuntu ufuna ukusebenza because of money. Amen. Amen. Kamfundela uTimothy umama hlala phansi. Yamthinta le. Timothy uqala 6:10. Sithuntude thulweni mzalwane. Don't let your life depends on money. Depend in God. Amen. Depend in God. Funda Timothy wokuqala chapter 6 verse 10. Ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Yeke lapha. Manele. I had enough. Ukuthanda imali kuyini? Hayi yesona. Kremile. Yeke. Mawuthi yesona ngazo likhona into eyodwa. Yakho konke okubi. Kuyipande konke okubi. Thanda imali. It feels good to have money. Amen. It's nice to have money. Uzwa kahle. Ulala ukuthoma. Money man. But I'm not saying mawungenayo imali usuhlela nje ukuthoma. Ngenxa ukuthi imali ayikho. Thina sikhomba indlela sibuye sijike. God is a provider. God will provide. God is everything. Omniscient God. But when there is no money, no, as far as it's siyabalisa. Ungagugushe no 20 rand. Enough of money.
Sugugusha 20 rand. Uthi ekhaya silambile ingane zibuyile esikolweni kuhleli phezulu 20 rand. Uthola uthe du kodwa no uyasifundisa isesikho. Uthola uthe du. Hallelujah. Tell us what in your standards. Oh, Jesus.